Ai. Yo. Hayi. Bengafanele. Ngifakele icathulo. Intambo ungakayifaki. Hayi. Baba, uyafuna ngikusize ngikufase? Uyakuzwa. Ukangeza ngithi ngicela ukusizwa ngifasa icathulo. Ukangeza? Hawu baba, cha mina ngithi ngifuna ukukusiza nje. Akuzwa. Mangifuna usizo ngizocela. Please, uhlwana. Okay. Baba khuzwa. Uhlalele lapha. Awunayo into ngayenza endlini? Hey, James the man. Hilzy. Hlale. Angifase la mnganami. Nefona khole engifuna ukuyenza la fast. Awusayi. Yeah. Wait Dlamini. Uthe ngufase icathulo ngoba kunzima ukuzenza wena. Yini engenza kube nzima ukuthi ngifase icathulo mayo? Phela kunenye imeme kade ngiyibona la ithi uma unesise esikhulu kuyake kube nzima ukuthi uyifase icathulo. Wemayo. Uba unesesikhulu. Ha? Ba Awu. Dlamini kwenze njani? Yazi mina bese ngilindele induku. Hey. Vele ngadizi. Andisijwayele ungenza lento yokubadiza. Ubusuke wadla nje kodwa. Awu mahe uyazi bengambalanga inkosi yami. Manake, uDlamini ubezodlidla yedwa zonke lezenku. Hayi. Asidla. Mana Dlamini. Makhuzwayo, bengisacela ungibekele mina ngikalambo kwamanje ngizobuye ngidle. Hawu yona mdidi. Ubamba kanjani ukudla ukubamba kanje? With all due respect Dlamini, sacela ungangitshela ukuthi ukudla kwami ngokubambe kanjani. Mina Makhuzwayo sacela ungibekele. Makhuzwayo, isho uma ungafuni ngisithathe isinko sami ngisifake ephayitheni ngisidle late. Makhuzwa mpakishela. Lo ufaka amatshe emaphaketheni amshoma emaphaketheni agcwele umhlabathi. Uma sifaka lapho lesinkwa leso kuma sesigcwele umhlabathi sesifonjozekile engathi singaze esidudle esiqoke iphenti elincane. Mpakishela umfakele microwave. Engathi wena. Engathi mina ini. Ngiyadlala ngithi uqinisile Dlamini. Mana Dlamini. Usushone pho wakho hafu ezenku. Dlamini, usuyidle zonke leza zenku. Bengidla phela mina lenkathini nixoxa mina. Dlamini, uyazi ukuthi mina ngiyena umuntu obody shame nayo. Kodwa Dlamini, ngeke ngithule ukuphenduka usiyacela. Dlamini, ubusexy wena. Not ukuthi bengikufuna and stuff, but what happened? Uba usiyacela mayo. Omunye umjida wa TV onomtsinsilo omkhulu olingana nezinqa zami. Asingashintshi itopic. Dlamini, uvuvukala inyawo. Awusakwazi ukufasa icathulo. Usuvela ube dizi nje isinomi kanjani. And I'm sure noMakhuzwayo usuyamsinda embedeni. Hayi, akangisindi. Ayikho indlovu yasinda umboko wayo. Izwa nje Dlamini, noMakhuzwayo usekubiza ngomboko. Uright Dlamini? Ilento yokubadiza. Yazi bese ngilindele ukubaleka but wagqoma wangibamba. Hey, uyisidudle fast man.
Wait. Akusho ukuthi Dlamini ubududla abiyona inkinga la kuwena. Kungenzeka mhlawumbe unezinye inkinga la ikushukela. Ngizongisanganela wena nginashukela mina ngibhedile mina. Baba yazi ngenzeka. Since kini kunabantu ababili eseke baba nawo ushukela ngaphambilini. We Dr. Mapapiyos. Awukahle. Awuphume endabeni zethu. Awuphume endabeni zethu uzoqhambukela indaba zethu ongazazi na ukuthi isuke iphi. Hawu baba, kade nginizwa nina noma hell mina ngila. Uma ngithi nciphisa usawoti ekudleni awuzwa kodwa. Uzonaka indaba engakufuni engahlangene nawe. Baba uqonda ukuthini mangabe uthi impilo yakhe ayihlangene nami? Ihlangene nami Dlamini uyangizwa? Impilo yakho, impilo yami. Uyangizwa? Ngiyakuzwa mama, nxa ngikhulume ngokunganaki. Ithathe serious lento Dlamini. Ngiyakuzwa mama. Dlamini, ushukela into egijima emndenini. And mawukuthi ukhona emndenini kini oseke waba nawo ushukela, maningi amathuba ukuthi nawo ube nawo. So kungakuhle usheshe uye esibhedlela uyochecka kusa-early. Angike lapha esibhedlela la ngingayikhona ke. Dlamini, asibhedlela ilo uyakhona uyezwa? Yewena. Musela bayizwi wena. Qeze Dlamini, ngibone kusebenza kumakhuzwayo, bengithi nami menginyusiza uzongilalela. Cha. Hayi ngoba ngibika kunina. Ayikho into engayibika kunina mina. Hey, uzwile ngithi ushukela into egijima emndenini? Ngikuzwile. Bekuthi angithi ushukela into egijimayo emndenini. But makuthi emndenini kini akekho umuntu ogijimayo, ushukela ugijima unifici. Bese Makhuzwayo, bekuyi-punchline leyayana. Yazini, yakela. This is for high functioning people. wena ungathi mina bese ukhuluma isingisi. Okay, sorry. Umuntu njalo mevakashele ekhaya uyakinywa nje. Sekuzomela mengizovakashela ekhaya ngifake inicklace enameva. Damn it. Aw, sanibona mama Madladla niyaphila kodwa. Siyaphila. Ubani la ngikhuluma naye? Phela ngisabone kahle hle. Sengivele ngicindezele la kuglini khona ngithi hello. Hayi, ukhuluma nomfana kaNkani ababili la, uNkani yamazizi. Awuyamfana kancane. Mani, ilomnyama noma ilombovu? Hayi, ilo yidakhi ba. Awuyamnyamana. Awukodwa nina ungizosivakashela. Hayi, sizoza masizonibona. Bengithi angifone nje ngizwe impilo ukuthi ngabe nisaphila na. Hayi siyaphila. Uhle nathi basisaphila. Hayi impela ma, impela. Okay, Kehla. Hayi, kulungile mani sale. Oh, wema sorry ngaphambi kokuba uvala ifoni. Bengisacela ukubuza la. Konje ubaba omdala wayenoshukela Wayenawo. Oh, mana ke. Ngabe wakwavuvukala inyawo? Hayi, angikhumbule vuvukalelwa yinyawo. Kwaze kuba ukuthi nje uyashona lo uthi ukuvukala inyawo. Hayi, cha impela angikhumbule vuvukala zinyawo. Yes. Aw, uthi yes ini manje? Hayi wema, bekhona la ongibuzayo ukuthi ngabe ngisaphotha iCaizer yini, engase ngithi yes, uyaswami ubheke lapho. Mana, wema konje ngenkathi edlula emhlabeni kwakuyiwona ushukela noma? Hayi, wagiqika nemoto. Oh, hayi ngcono, ngengcono. Yini ngcono? Hayi ma, ngiyaqondile ukusho kanjalo, ncese. Usho kanjani kanti wefana kankani, ha? Okokuqala
Ngiyaxolisa ba. Bengingaqondile ukuvusela amanxeba. Nisale kahle ma, ya. Okokuqala uzange uzuze nasebugcwebeni. Awu ngithe ngiyaxolisa ba. Awu. Senze ngazi ukuthi kube ngeze emngcwabeni baba omdala wezovuka. Ngisakuzwa wemfana kankane zembele. Dlamini, ukuthi ama-signs akho awafani nawabo bomdala wakho, lokho akusho ukuthi ushukela unawo. Wena wagcina ngishayile wena, yazi? Dlamini. Lalela uMahewu. Hey, ubungavupheka wena. Ubungavupheka wena usufuna la eminyango manje. Lalela Dlamini, yazi ukuthi into yokuthesta ushukela singayithenga kuBucks. Bucks. Man. Andini uBucks into angayidayisi madoda. No, kahle uBucks unento esiyibiza ngo-Uber Foods. Angisikuno Uber Eats, lowo order khona ukudla. uBucks uthuma yena-ke itola yokuthengela. Ucharge u-R70, uphuma njalo ngabo-3 ntambama. Akekho umuntu ozama imali njengoBucks. Kodwa lutho. So baba uzovuma uBucks ahambe othenga ama-test. Ngithebele emabhodweni makhuzwana. Makhuza ngithe emabhodweni, come on man, awu. Mfonela uBucks, umcela ngithengela letho. Bengisacela ifoni yakho Dlamini ngifone ngayo. Hayi, mfonele wena, kanti iplan kabani le? Kanti ushukela kabani lo? Oh shit, akulungile Dlamini ngizofona ngeyami. Ubani lo Bucks wakho? Dlamini, wazi ujaha kangaka ekubeni ubongayifoni lento. Uthi uzobuya ngabo 4. Man. Washo lapho mekuzwela kade ngamgcina. Useresi yentombi yakhe, isiqipitile inkabi lapha yana. Yabo nje imali yalemshanelo lesikade sidayisa isiphelela lapha yana eresi. Ayibo. Last week umapetshisi eshuka umqede. Babe bangani? Maxwell kushuthi wadlula umapentshisi esebenza. Hey, mapentshisi. Aw, Maxman, Hey, mapentshisi nabo ubusobeza ingqaphsheli ngaphandle. uthi njani? Ngisho umtsintsela nawo uhleli ngaphandle. Oh, hey, sharp man. We Maxwell. Uzubona umtsitsila nje ongaphandle, ungibukani zinqa. Angizwanga mapentshisi? Ngithi uzubona umtsitsila ohle ngaphandle, ungiqalazelani ngezansi. My brother, kahle kahle umtsintsila wakho buke mina kuqala. Ngawubuka sase siyabukana. Ngase ngithi angikwazisi ukuthi nayi into nje. Oh, umtsitsila wami namehlo. Hawu mapentshisi fethi sibangani? Sibanga ukuthi ngithena umtsintsila ngaphandle. Sibanga ukuthi ungibukelani zinqa. Mapentshisi fethi mina bengingakubuki izinqa. Wena obomala Costa ngomtsintsila awudedela ngawubona. Mina bengithi ngiyasiza kahle kahle la. Oh, Maxwell, ngumala Costa mina. Mapentshisi fethi kwenzakalani kanti fethi? Kwenzakalani? Akulungileke mapentshisi yazini, ehlisa ibhluko uqhubeke udumisela umphakathi mfethu. Ngidusela umphakathi. Hawu. Umakuswela ucishe wafa ngenxa yokuthi ubekhomba umtsitsile. Uba futhi siye. Dlamini, ama-test abe u250. Plus nemali ka-Uber futhi eku-70 rand. Osho ukuthi ima isiyonke kuzoba u320. Nazi neliphu Dlamini. R70 Bucks. Bucks sanathunywa ngemali engaka esitolo. Dlamini, ubungangithumile, ubungiqashile ukuthi ngiyokuthengela. Kunomehluko la Dlamini. Nakho kudla baba. Umuntu ubuye kahle. Ubuye kahle ini? Mahewu. Abantu ba-Uber futhi bayaphika ukudla mase beqedela ukudeliver. Hayi. Bucks, uzolimaza ireputation yegama le-Uber Foods. Hamba. Dlamini man, asiqale ngokuthesta ushuga kuqala. Kuthiwa right uqale ngokuthesta before udle. Sam. Ngishilo. Ngathi anginashukela mina senja. But uya understand lokho kusho ukuthini Dlamini?
kusho ukuthi anginashukela bahewu. No, kusho ukuthi umkhulu and ku-affecta your health. Nakho ukudla kwakho. Hayi makhuzwayo. Wayini mina ngiyazwisa inke esifonyozekile uDlamini ephakela ukudla. Ilesinkwa leso sifonyoza izolo wathi awulambile usidla mosulambile. Phe kwaso. Kusukela lapho uDlamini waqala wagijima ekuseni waqubula izinsimbi kanye nabantu. Kodwa ke akakanciphi, basi siyathemba uzoncipha.